Izolo sike sakhuluma ngendaba yezithwalo, izithwalo ezilandwayo, ezimiselayo, imsamo, ezinikana amandla, nezinikana ingcebo. Mangabe sikhuluma ngaleyo nto, uyafika kuMoya oNgcwele namhlanje uzoqhubeka phezu kwalolo daba la izolo, ukuthi ezinye iy'thwalo noma ezinye izinto zokumisela zaye zalandwa abantu abadala, okhokho bethu, ogogo nomkhulu, bezomisela emsamo, bezokwandisa amandla nengcebo, bezolungisa nje yonke leyo nto ababethi bayayilungisa bona ngaleso sikhathi, not knowing ukuthi sebeyabhidliza noma sebeyabulala. Okusho ukuthi singasho nje ukuthi bona babecabanga ukuthi bayakha noma bayakhulisa impilo yabo noma ikusasa labo ngaleyo ndlela, kanti bayabhidliza, bayabulala, babulalela isizukulwane esilandelayo. So uNkulunkulu mangabe eqhubeka nale nkulumo uthi abanye abantu noma abanye abantwana bakhe bayaphila, baphila ngaphansi kwalezi miselo, ngaphansi kwale msamo, ngaphansi kwalezi ziqalekiso ezalandwa okhokho babo. So as a result, kunabantu abaxakekile nabahluphekile namhlanje, osekuwukuthi sekuneminyaka, sekunesikhathi eside, kwakuhlupheka ogogo, kwakuhlupheka omkhulu, om-anti, bani bani, nathi sisahlupheka. Akukho esingasakuzamile ngale ndlela yokuthi sebelahle ngisho ithemba. Yini ebanga lokho? Kusho ukuthi kunento eyalandwa eyangaba isakhona ukuthi ilungiseke, ngoba iy'thwalo mangabe sezilandiwe noma lezi zinto zokumisela once zalandwa, eziningi zazo azibe zisabuyela emuva, zifuna ukuqhubeka ziphile noma manje zibuse ziphathe phezu kwalamakhaya noma phezu kwale msamo, okugcina manje sekwenza ukuthi iy'mpilo zabantu bese ziyashintsha ziguquke ngendlela eyisimanga. So uNkulunkulu mangabe eqhubeka nalolu daba uthi kunabanye abantu abangasakhona ukuphila noma ukuziphilisa, kunabanye abantu abangasakhona ukuqhubekela phambili, abanye baphila ngaphansi kwezimiso, ama-generational curses, baphila ngaphansi kobumnyama obalandwa okhokho babo. So mangabe esho njalo kusho ukuthi sisaqhubeka ekutheni kunabantu abaningi abagcine bethwasa, kunabantu abaningi abagcine belapha noma bephilisa abantu ngaphansi kwalobo bumnyama. Kusho ukuthi they are distributing lobo bumnyama. Also nabo izimpilo zabo zimile, ngoba lento uyayilanda uthi ucabangela wena. Kukancane ukuthi abantu abayilandayo ethi ucabangela umndeni wonke, ucabangela bani, usuke nomunye esicabangela yena nesisu sakhe noma yena nabantwana bakhe. So ngaleso sikhathi lo muntu ekwenza ekulanda, kusho ukuthi for his or her selfish reasons ugcine esebulala wonke umuntu. Kusho ukuthi walanda amadimoni noma ubumnyama bangaleso sikhathi, wazophilisa phezu komsamo, phezu kwekhaya, phezu kwabantwana. So manje sekusafarisha umndeni wonke, sekusafarisha izukulu nezukulwane, sekusafarisha thina ngenxa yenqumo zokhokho nokhulu esingazange size sibe naso singazange size sibe nawo amandla noma ukubalawula ngaleso sikhathi. Okuwukuthi kusho ukuthi lezi zinto esizilandayo izona namhlanje esezenze sajikelwa imvelo, yizo namhlanje esezilethe ukuhlupheka phezu kwabantu. Abanye bagcina bahamba bayosindiswa. Ukusindiswa akukho kuhle, no ngiyaxolisa, akukho kubi, kodwa kukhona abaphiwe noma abadalela ukuthi bazosindiswa ngenxa yokuthi i-background umuntu asuka kuyona vele okhokho bakhe bebesindisiwe. Kusho ukuthi bayidlozi elihlanzekile, elihlambululekile noma elingcwele. Bese kuba khona laba i-background yabo ethi nina nizophila ngomsamo. Mangabe niphila nomsamo, niphila kanjani ngalo msamo omnyama owamiselwa ngobumnyama, owamiselwa ngamakhathakhatha nelwane namadimoni? Ingakho-ke abantu namhlanje uyabathola impilo zabo zimile, uyabathola abaxakekile, abanye kuze kudingeke ukuthi abaqhubeke nalento eyalandwa, abaqhubeke nalezi iy'thwalo ezalandwa emakubo. Omunye kuze kuthiwa wena abantu bakini babesiphilisa ngale into yasekhaya kini, kanti usaqhubezela yena lobumnyama obenziwa, ngoba akasekho umuntu noma abasakhoni ukuthi manje bayiqaqe noma bayisuse lento eduze kwabo. Yingakho manje sekungathi amandla ezangoma, bathandazi, nabaprofiti nezinye
izinyanga aseyancipha, aseyaphela, azisasebenzi kahle. Hhayi ukuthi ayaphela, ingoba manje sesibhekene nokunye, sesibhekene namadimoni, sesibhekene nemoya yomkhathi, sesibhekene noSathane. Uyo osephila emakhaya ethu, osesilawula, osephethe ngisho imvelo. Ingakho kufanele sisukume, silwe, sikhuleke sizonqoba leli dimoni.